Siyabingelela ekhaya phakathi komuzi kwaShumila Makati. Ninjani ngane yami? Siyaphila njani nina? Siphilile ngane yami. Ngijabule kakhulu ukufika kwenu. Siyabonga sivela kude impela. Yeah. Bengicela nje udokotela akangichazele ngale gama uShumila Makati. Ngabe igama wathola kanjani? Igama lomsebenzi engalinikezwa umkhulu lo ekuyena waqhwakela phezulu kwami ngokomsebenzi wami. uShumila Makati ngabe mhlambe udokotela owathwasa noma inyanga? Udokotela owathwasa ngithwase ngo1985 ngagula kuze ngamukele isiphiwo sami lesengasiphiwa sona akusukelanga eksekutheni mhlasimbe ngathanda ukuthi ngifisa ukuba yilento engiyona kodwa kwaba umuntu omdala ozala ubaba owayesebenza ngalendlela le esengisebenza ngayo ekuyena wathi angithathe lesiphiwo engiyisona kuyimanje. Udokotela uShumila Makati ngoba kuyinyanga edumile kangaka kaMhlaba yalingana, ngabe udokotela uyakwazi ukubethela umuzi nokukhipha isilwane emzini womuntu? Impela ngane yami wona umsebenzi nje lowo engibhizi ngawo kakhulu, kodwa ngaphambi kokuba ngiyokhipha lapho noma ngiyobethela uqale kufika umuntu uqale ngifike ngimhlolele ngithi mangizomhlolela bese ngiyabona ukuthi cha phakathi komuzi wakho njengoba uthi wenza lokhu kungabi nampumelelo uthi wenza lokhu kungabi nampumelelo kungenxa yokuthi kukhona into eyafakwa phakathi phakathi kwesimo somuzi wakho, ngoba ukuthi mangabe kukhona into esuka ifakiwe noma ngabe nenza noma ngabe yini ekhaya ayiphumeleli ngesizathu sokuthi kukhona into eyenziwa phakathi ekhaya. Sometimes kwagqitshwa indwangu emnyama yahlanganiswa nemali ukuthi maniphathe imali la ekhaya zingabi nampumelelo ningaphumeleli mhlasimbe kungasebenzi